Injabulo yodwa kubalandeli nakumqeqeshi wePolokwane City emva kokuthi iqembu labo linqobe ngamagoli 4-0 emidlalweni wokugcina nePretoria Callies nokuyiwona oqinisekise ukubuya kwaleli qembu esigabeni esiphezulu seDStv Premiership ngesizini elandelayo. I-Rise and Shine ikhombisa umqiqo omuhle kulomdlalo njengoba umqeqeshi wabo ethe bekungokuqala leli qembu lishaya amagoli 4 kusukela kuqala isizini ye-Ye-Motsepe League. The first time this season that we score 4 goals, the first time this season that we score 4 goals in the first half, the first time this season that these guys, they showed the desire, the willingness and the attitude, positive attitude to win the match in the first half. Siyanda isibalo samaqembu aseLimpopo njengoba kumanje kukhona isikhukhune United kanye neMarumo Gallants. Uma iGallants isindile ezembeni kule season asezoba mathathu amaqembu esifundazweni saseLimpopo. Brilliant from the boys. Everything was just superb in the first half. Second half we came back and we just told them, guys, look, now we have to manage the match. uPhuti Mohafe uthi uyaziqhenya ngabadlali bakhe. Amaqembu nawo abebheke ungena ku-DStv Premiership sibala iCastrick Stars kanye neCape Town Spurs kanti wona azodlala kuma-play-off.